encouraged kakhulu ngisasemakhaya with my music that I decided to move ngiye ngaphandle, and that's when they started seeing my greatness and started supporting me. But for any young artist out there, or noma ngabe sekuthiwa umdala, if you want to make it, you need to move out of your city. And why the choice of music that you make, if I may ask? Why not Afro soul or amapiano or something like that? You chose a genre very, very popular, but there's a lot that goes on kumaskandi that needs ukuthi umuntu abe strong. So I think ingoba ngikhule nabo labo bantu labo, ngikhule ngawo futhi umculo kaMaskandi, ushuni nje as a whole. So kuMaskandi a lot goes on because yes, kune hates ngapha nangapha, abantu bakhona bakwazi ukuyiphatha bayathukana, but mina ngikhule umkhulu wami vele evele umuntu othethayo. So ubezi mayithetha ngoba ngiyambona usemdala ngihleke. So nothing really gets to me njengoba ngishilo nje engizele ukwenza music. It's either you like the songs or you don't like the songs. So ilokho kungijabulisayo mina. And you ugogo nomkhulu baba nengane ezu8, so ngikhulele emndenini la esihlala khona kwagogo nomkhulu. Umama waphuma ke ngoba eseyofuna umsebenzi, seshada ngabe ngisala nogogo nomkhulu. Bengiyona ingane kagogo nomkhulu, kodwa kwase kuba ukuthi ugogo uyahamba emhlabeni ngo2014, ngasala nomkhulu. So that's how I ended up ngiyingane kamkhulu, ngihlala naye umkhulu engikhulisa kanjalo. Kwase kuthi ngo2018 ke kwangiphoqa ukuthi ayicha umkhulu ngoba mina ngifuna ukwenza umculo, and vele ekhaya they don't understand ukuthi kuyini lokho, ngenzani ngipapa ngenzani. I had to leave him, ngingashonga ukuthi ngiyahamba manje ngiyokwenza umculo because kube ngasho I don't think ukuthi kwakuzofana. So I had to disappear and go make the music and come back with into ethi okay, now umculo mkhulu sengiwenzile, and nayi into ongenzela yona ebantwini. Manje sekungabantu abazayo ekhaya bezomtshela bemhluphe bemfuna ingoma, bese kufonela ethi hey abantu bakho bazalana kwami bezofuna ingoma, kanti obasendela ingane ngithi cha mkhulu phela ngithi ingoma ziya download. Yabo. So useyazi umkhulu ukuthi udumile? Yeah, useyazi because abantu bayamhlupha. Umkhulu umuntu ongathandi kuye kusebenza noma ngamthumela malini, uyathanda ukuthatha iveni lakhe ekseni ashone ehluhluwe la ishabantu emphakathini ebasedrobheni ephinde babuyise. So ila hlangana khona ke nabantu kakhulu edrobheni bethi hayibo umzukulu wakho lokhu emateksini ingoma zami ziyakhala. Yabo, so kanjalo nje. Beautiful. And my siblings akhona mhlawumbe ubhuti sisi? I've got njengoba ngisho nje izikhasi baningi, so wonke umuntu okhona njengomkhulu wanengane ezu8, wonke umuntu nomuntu unengane yakhe. So into kanjalo siwumndeni omkhulu. Abaphuma kumama khona? Abaphuma kumama babili. Okay, bese niba from